Izaga 3, ukumethemba uJehova. Verse 1. Ndodana yami, ungakhohlwa umthetho wami, kepha inhliziyo yakho mayigcine imiyalo yami, ngokuba iyakwenezela kuwe ubude bezinsuku, neminyaka yokuphila nokuthula. Verse 3. Isiye neqiniso masingakushiyi. Isihe neqiniso makungakushiyi. Kubophe entanyeni yakho, ukulobe esibhebheni senhliziyo yakho, ukuze uthole umusa nodumo emehlweni kaNkulunkulu nabantu. Verse 5. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ungenciki kokwakho ukuqonda. Mazise yena ezindleleni zakho zonke, uyakuqondisa imikhondo yakho. Verse 7. Ungabi ngohlakaniphileyo emehlweni akho. Mesabe uJehova, udede ebubini. Lokho kuyakuba impilo emzimbeni wakho, nokuhlunyelelwa kwamathambo akho. Verse 9. Dumisa uJehova ngempahla yakho, nangoblibo lwazo zonke izithelo zakho. Izinqolobane zakho zigcwale ngobuningi, nezikhamo zakho zichichime ngewayini elisha. Verse 11. Ndodana yami, ungadeleli ukulaya kukaJehova, ungakhathazeki ngokusola kwakhe, ngokuba uJehova uyamlaya amthandayo, njengoyise indodana ayithandayo. Verse 13. Ubusisiwe umuntu othola ukuhlakanipha, nomuntu ozuza ingqondo, ngokuba inzuzo yakho inhle kunenzuzo yesiliva, nokutholakalayo kukho kunegolide. Kuyigugu kunamarubi, nakho konke ongakufisa akunakulinganiswa nakho. Ubude bezinsuku busesandleni sakho sokunene, nakwesokhohlo kukhona ingcebo nodumo. Izindlela zakho ziyizindlela zokumnandi, yonke imikhondo yakho ingukuthula. Ungumuthi wokuphila kwabakubambayo, nababambelela kukho babusisiwe. Verse 19. uJehova wasekela umhlaba ngokuhlakanipha, wamisa amazulu ngokuqonda. Ngokwazi kwakhe izintwa zaqhekezwa, namafu aconsa amazolo. Verse 21. Ndodana yami, lokho makungasuki emehlweni akho. Ugcine ukuhlakanipha namasu, kube ngokuphila emphefumulweni wakho, nomusa entanyeni yakho. Khona uyakuhamba indlela yakho ngokulondeka, ungaqhuzuli unyawo lwakho. Lapho ulala phansi, awuyikwesaba lutho. Nanxa usulale phansi, ubuthongo bakho buyakuba mnandi. Ungethuswa luvalo oluzumayo, nokuchithwa kwababi lapho kufika, ngokuba uJehova uyakuba yithemba lakho, agcine unyawo lwakho ukuba lungabhajwa. Ungagodleli abaninikho okuhle, lapho kusemandleni esandla sakho ukukwenza. Ungasho kumakhelwane wakho ukuthi, hamba ubuye, ngiyakunika kusasa, lapho kukhona kuwe. Verse 29. Ungacebi okubi ngomakhelwane wakho, lapho ehlezi nawe elondekile. Ungaphikisani namuntu ngeze, uma engakonanga ngalutho. Verse 31. Ungabi nomhawu ngomuntu oyisidlwangudlwangu, ungakhethi neyodwa yezindlela zakhe, ngokuba ophambeneyo
uyisinengiso kuJehova, kepha abaqotho bayisifuba sakhe. Verse 33. Isiqalekiso sikaJehova sisendlini yababi, kepha uyabusisa ikhaya labalungileyo. Izideleli uyazidelela, kepha abathobekileyo ubaphumusa. Verse 35. Abahlakaniphileyo bayakudla ifa lodumo, kepha iziwula zakuphiwa ihlazo. Amen.